kukhona abashumayela izwi lemnako yakulelizwe. That's why uJesu eyenza lento le message ecacisa ukuthi izwi lombuso, ngoba kukhona nezwi lemnako yakulelizwe. Njalo wena mangabe ufikile Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabango. Siphinde sibingelele kubo bonke abantu. Sihlangene nje ngendaba ezimnandi la ethinta umuntu nje kanye noNkulunkulu. Akukho kunye. Sibonge ngama comments ehlala siwathola njalo amahle nakhayo. Sibonge ngama likes, sibonge ngabasherayo lama message ngoba le message akusiyona eyethu kuphela kodwa kuhle futhi siyisharele nabanye abantu. Sidlulise nje abantu bezokwazi ukuthola izwi likaNkulunkulu, bezokwazi ukuthola iqiniso likaNkulunkulu. Ngiyabonga nje ngabo bonke nabasubscribeayo, ngiyambonga kakhulu. Abaqalayo nje abasafika mangabe uthi aqala nje ufika kuhlana nale channel ngizothi mina vele ungasayindawo wamukelekile la sikhulumela nje ngomuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Akeke ngishare la indaba etholakala kuMatthew ku chapter 13. So funda from verse 18. Matthew chapter 13 from verse 18. La kimi ifundeka khona nje isihloko sakhona, the parable of the sower explained. Umfanekiso womhlwanyeli. uJesu seyawuchaza la lo mfanekiso. Ukhulumile from verse 1 lo mfanekiso, this parable khuluma from verse 1 but mina ngiyithatha la ku verse 18 la uJesu eseyichaza khona indaba yale parable yesower noma umhlwanyeli. Ithi ku verse 18, therefore hear the parable of the sower. uJesu lo wayekhuluma lamazwi ethi zwanini umfanekiso womhlwanyeli. 19, when anyone hears the word of the kingdom. Le inayo ibaluleke ngendlela esimangaliso. When anyone hears the word of the kingdom, mhlambe nje ngingayikayi kude kakhulu, ngihlale kulamazwi lawa athi uma umuntu ezwa izwi lombuso. There is a reason uJesu wayekhuluma kanje ethi when anyone hears the word of the kingdom, izwi lombuso. Ngoba maningi amazwi, siyawezwa amazwi maningi, ayakhulunywa futhi amazwi maningi. Uma ungakubhekisise even nasemasontweni la khona kumele ngabe kukhulunywa khona izwi lombuso, kodwa uthola ukuthi kukhulunywa izwi nakhona kodwa hayi lombuso, hayi lelo uJesu akhuluma ngalo la. Uthi uma ngabe umuntu ezwa izwi lombuso, akhona amazwi, khona amazwi nje awe prosperity, khona amazwi ashunyayelwayo, ingachaza kube kuningi, but nje la emhlabeni maningi amazwi, kodwa uJesu uyayicacisa izwi lombuso. Uma umuntu ezwa izwi lombuso, lalela ukuthi na ikwenzakalani. Ake siqaleke la, lithi and does not understand it, angaliqondi, alizwe lona lelizwi lombuso but angal understand. Lithi then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. This is he who received the seed by the wayside. Ngoba njengoba silokhu sishumayela lamavangeli, sishumayela lelizwi, sishumayela izwi lombuso, kodwa manje uthola ukuthi omunye alizwe kodwa angal understand noma angaliqondi. Uma ngabe kuukuthi loyo lizwayo engabi na understanding, omubi, ngoba ukhona omubi obusa la emhlabeni. Lo mubi vele akafuni ukuthi abantu bezwe izwi lombuso. Lalelo mubi akanankinga uma ngabe uzwa noma ngabe iliphi elinye izwi. Ungezwa noma ngabe iliphi nje elinye ivangeli, akanankinga omubi ngalawo amanye amavangeli noma ngaleli elinye izwi elikhona la emhlabeni. Kodwa unenkinga ngezwi lombuso, ngoba umuntu ozwa izwi lombuso, lelo zwi lelo lizomshintsha and lizokwenza umehluko empilweni yalowo muntu. So umubi wenza sure ukuthi abantu abalitholi izwi lombuso. So uma ngabe lo elizwe lelizwi lombuso kodwa angaliqondi, omubi uyashesha ke afike athathe lelizwi ukuze lo ngaliqonda aqhubeke nje lokho engaqondi njalo, ngoba once waqonda
uzobuya abe in line noNkulunkulu. So ufika lithathe and uthi uJesu mangabe elichaza ke le parable uthi loyo nguye okuthema kuhlanyela umhlwanyele ehlwanyela noma etshala la endleleni imbewu yasiwela eceleni kwendlela. Uyeke lo iwile yona imbewu but iwele eceleni, iwele kumuntu ongazange understand and njengoba iwele eceleni omubi ufika thathe lelizwe lihlwithi ukuthi vele lo agcine engazange ezwe. Ake siqhubeke nayo le ndaba khona lapha esiya khona ithi ku verse 20, but he who received the seed on the stony places, this is he who hears the word and immediately received it with joy. Ozwa izwi kodwa ebe ese shuthi lo ufana nomuntu umuntu uyalizwa izwi kodwa manje liwele edwaleni. Kunohlobo nje lwabantu olunjalo, abanye babantu liyafika izwi lombuso bangaliqondi and omubi once walihlwitha ayivele angaphinda nje lokho engaqondanga. Bese kuba khona laba liyawa lona izwi lombuso, lembewu le iyawa kodwa manje iwele kumuntu ofana nedwala. Yabona idwala uma ngabe uwisa utshala imbewu edwaleni ngokukhulu kushesha ishesha ivele ngoba manje ayibina impande vele ishesha ivele and manje mayishesha ivele futhi kusheshe kuphele ngoba ayinazi impande ezigxilayo eziyaphansi. So kunabantu abanezinhliziyo ezifana nedwala, bayalizwa lona izwi likaNkuluNkulu kodwa lingeni deep kubona and manje malingangeni deep kubona baba yilolu hlobo lolu abathi uma ngabe sebelizwile izwi bayalamkela ngenjabulo, liyabathokozisa futhi ngokukhulu nje ukumangalisa ngesikhathi belizwa lelizwe. But asiqhubeke sikhulume sifunde izwi singayikhulumeli ngomlomo yethu. This is he who hears the word and immediately received it with joy. Alamkele ngokujabulo okukhulu. 21, yet he has no root in himself. Njengoba ngikhulumile nje ukuthi angithi manje uyinhliziyo efana umuntu ofana nedwala, iyawa imbewu kodwa manje ayiziki impande ishone phansi. Ithi ke ku verse 21, he has no root in himself but endures only for a while. Kunabantu nje abafike balamkele izwi likaNkuluNkulu libajabulise but only for isikhashanyana esithile. Kubalekile ukuthi lelizwi lombuso malifike emntwini libe nezimpande, kufanele lifike lakhele, lingafiki nje lifike emntwini ofana nedwala ukuthi afike limthokozise kodwa nje kube into nje yesikhashanyana nje. Kubalekile ukuthi umuntu abe nezimpande. Yabona nje bashumayela lelizwi lombuso kumele lifike kuwena libe nezimpande. Liba nezimpande kanjani? Kokuqala nje uma ngabe uzokholwa kuJesu Kristu ufike uconfesse ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ungajabulela ukuzwa izwi kodwa ungakaze wamconfess uJesu njengenkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ufike umconfess uvume wena ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwami. Mawuqeda bese lithi izwi likaNkuluNkulu abaseRoma labe ngikhuluma ngabo, Romans 10 verse 9. Lithi bese ngenhliziyo uyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Shuthi ukholwe ukuthi lo Jesu okukhulunywa ngaye akafani nabo bonke abantu abafa bangavuka, akafani nawo wonke amakhosi akhona afa azange savuka, noma uNkulunkulu abaningi abakhona abafa kodwa bangazange bavuke. Lo Jesu okukhulunywa ngaye yena yebo naye wafa kodwa wavuka. Ukholwe lokho ngaphakathi kuwena and the minute kwenzakala leyo nto kuwena ukholwa uconfess uJesu, liyakhela lelizwi lithola impande kamnandi. Kubalekile ukuthi lithole impande and futhi ukuze likwazi ukuthi lithole impande, nawe wena mnikazi ozwa lelizwi lombuso kufanele uphinde futhi kungapheleli ukuthi umconfessile uJesu njengenkosi nomsindisi okuphila kwakho kuphelele nje lapho. Kufanele uziphe isikhathi sokulifunda izwi likaNkuluNkulu.
Usumamkelile usuyakholwa kuyena, izono zakho seyithethelelwe, but akupheleli lapho. Kufanele futhi nawe uphinde ube nesikhathi seBhayibheli. Kufanele nje ube nesikhathi sakho nje. Yazi ungumntwana kaNkulunkulu uyasidinga isikhathi sakho wena uwedwa noNkulunkulu. Akekho umuntu othe kholwa kuNkulunkulu, ekholwa kuJesu Kristu, esindisiwe kodwa atholakala engenaso isikhathi sakhe noNkulunkulu. Wena njalo nje uhlala nabangani, wena njalo nje uhlala ubusy, mhlawumbe wenza ezinye izinto eziningi ezikwenza ukuthi ungabi nesikhathi sikaNkulunkulu. Then kuzoba nobungozi ngoba izowa imbewu, uzolizwa izwi, kuzoba mnandi kodwa ngeke libe nezimpande ngoba wena awunaso isikhathi sakho wena uwedwa noNkulunkulu. Lalela, isikhathi sokuba noNkulunkulu akusikhona ukuya esontweni. Mhlawumbe abanye bethu sazi ukuthi isikhathi sokuba noNkulunkulu kungama Sundays masesontweni, abakhonza ngama Saturdays, abanye abakhonza naphakathi neviki, amalanga athile phakathi neviki. Yebo, kuhle ukuhlanganyela, kuyafuneka lokho, but uyasidinga isikhathi sakho uwedwa wena personally noNkulunkulu. Umfundisi engekho ukuzokufundisa izwi, kuwe nje noNkulunkulu, nihleli wena ufunda izwi likaNkulunkulu, ucele uMoya oNgcwele ukuthi akufundise. Izokwenzani leyo nto kuwena? uNkulunkulu damoke naye uba nesikhathi sakhe, naye uba nesikhathi sakho, ngoba vele uNkulunkulu ave kulangazelela ukuthi thina abantu akhulume nathi. uNkulunkulu isona sifiso sakhe, especially abantwana bakhe abathi basindisiwe. Uyafisa ukuthi ahlale nabo phansi, akhulume nabo, kube neconversation eyenzakalayo kumuntu noNkulunkulu. That's why ngithi le channel nje eyomuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu uyakufisa lokho ngendlela eyisimangaliso, kodwa thina abantu bala emhlabeni ave sitholakala sibhizi ngendlela eyisimangaliso, and sibhizi ngezinto ezingayindawo, sibhizi esikhathini esiningi ngezinto futhi ezizosibhubhisa. Ngithi zizosibhubhisa ngani? Ngoba zenza ukuthi lelizwi lombuso mangabe lifikile kuwena, kutholakala ukuthi wena ufana nedwala, alizinzi, and malingazinzi kufana nokuthi ke manje alinama roots, and malingenama roots izwi nje lizoba khona libe mnandi kwesikhashanyana kodwa bese kuyaphela. Ake ngiqhubeke nayo ngokulifunda. Besifunde uverse 21. Ithi ku-verse 21, yet he has no root in himself but endures only for a while. For leso sikhashanyana leso. For when tribulations or persecutions arises because of the word, immediately he stumbles. Lalela-ke lithi sofika isikhathi, angithi wena usulamkelile, liyakujabulisa, and uyasho nawe futhi ukuthi ngisindisiwe, ngiyakholwa kuJesu Kristu. Kodwa manje awunasikhathi wena noNkulunkulu, wena uwedwa personal, one on one noNkulunkulu, awunaso leso sikhathi. Lalela-ke, yebo uyothi usindisiwe kodwa siyeza isikhathi sepersecution. Lalela, leso sikhathi sofikela noma ngabe ubani okholwa kuJesu Kristu. Akekho umntwana kaNkulunkulu okholwa kuJesu ongeke afikelwe isikhathi sepersecution. Isiphi leso sikhathi kasokushushiswa, isikhathi sokuthukwa, isikhathi nje sokuthi ukutshelwe nje ukuthi ambonake lo Jesu wakho othi ukholelwa kuyena ukuthi akakusebenzeli. Ikhona kushushiswa, ipersecution leyo, ama tribulations labo, ubuhlungu, ubunzima esibhekana nabo. Sizofika leso sikhathi, angithi wena uthe wena susindisiwe, and manje mawusuthi ususindisiwe futhi uphinde uthi wena izinto ezithile usuyayilahla. For example, amadlozi wena usawakhonzi, ukulahlile konke lokho kwamadlozi, because usune understanding yokuthi umuntu mayedlule emhlabeni ubuyela back kuNkulunkulu, bese kuyawo ukuthi umuntu ebesebenzela kuphi, abhekane nokuthi ebesebenzela kuphi. Hayi ukuthi umuntu mayesedlulile emhlabeni uphinda abuyaza sibheka thina abantu emhlabeni. Thina la emhlabeni sibhekwe nguNkulunkulu. That's why uNkulunkulu esifuna ukuthi sibuyelane naye, khona soba ne-understanding yokuthi osibhekile uNkulunkulu, and izwi lombuso elokwenza ukuthi ukwazi ukuthola leyo understanding. And ke manje na
usuyilahlile zonke lezi zinto zala ezweni. Lalela ke zofika inhlupheko, ama tribulations nama persecutions. Zothi mase ifikile inhlupheko, mhlawumbe zisifikela ngendlela eziningi ke ezahlukene ke inhlupheko. Omunye zimfikela inhlupheko kuvele kugula ingane yakhe. Ithi mayisigula ingane yakhe kufika ikhathi zenhlupheko. Ithi mayisigula ingane yakhe ngithi manje akazinzile ezwini, akazinzile kuNkulunkulu. Ama roots awekho. Sothi masifikile isikhathi agula umntwana umuse kodokotela, odokotela bathi thina siboni lutho la. Uyozutshelwa abantu basezweni bathi lesindiso yakho ayisebenzi. Isikhathi sepersecution ke lezo. Bakutshele bathi ulalela labafundisi bakho labafundisi laba emakhoneni bayayihamba lezi indawo abathi nina ningayihambi. Isikhathi sepersecution angali bakhona abakwenzayo lokho but akusithina sonke. Iningi lethu elikholwa kuJesu Kristu asihambi lezo indawo, sikholwa kuJesu yena yedwa. Endeke manje bazokutshela bathi hayi ungadlali labafundisi, hamba nawe uyohlola kulezi indawo lezana. Isikhathi sani sama tribulations nama persecutions. Ende nawe uyabona umntana wakho phela uyagula, ende uyogcina wenze njani? Ngithi lelizwi lombuso alizenzanga kuwena. Uyogcina wenze njani uzoyihamba lezi indawo lezana? Ngani? Ngoba sekufike ama persecutions nama tribulations empilweni yakho. Kuningi okwenzakalayo, sishushiswa ngendlela eyiningi, kanti uma ngabe wakhele kulelizwi leli wazinza waba nezimpande, lalela ngoJesu Kristu sinqoba yonke into. La odokotela sebehluleke khona thina sibiza igama lika Jesu kwenza izinto. Leli gama igama elenza imangaliso. Incwadi yezenzo nje igcwele nje imangaliso ngaleli gama lika Jesu Kristu. That's why siyakudinga ukuthi sihlale sifundiswe sokwazi ukuthola lezi imbangaliso egameni lika Jesu Kristu ukuze nathi sokwazi ukuthi sisebenzise leli gama sibone imangaliso kithina ngaleli gama lika Jesu Kristu. Kodwa abaningi bethu sibhizi kakhulu and siyeza isikhathi sama persecutions. Abanye bethu sazi ukuthi ama persecutions nama tribulations kula kubulawa khona amakholwa. Yebo, zihlukene igaba zama persecutions nama tribulations, but abanye bethu babhekana ne persecution yokutshelwa nje ukuthi namanje usasindisiwe, namanje usakholwa kulensindiso yakho, avuyi wastele isikhathi sakho, yazi uyamosha nje isikhathi lento yakho ayisebenzi. Yabona nje umuntu mayeqala nje ukukhuluma lawo mazwi kuwena, ipersecution leyo. Khosi uzokwenza ukuthi ubone ngempela, uzuquestione ukuthi ngempela ngisindisiwe, ngempela lento engiyenzayo lokukholwa kwami ngempela kukhona. Uma ngabe kuukuthi ngempela uzinzanga una impande kuzokwenzakalani? Uzohlehla endleleni. Leli verse lisho kanjalo. Maningi ke ama persecutions. That's why lithi immediately he stumbles. Uzoqala nawe ube nama doubt, ustambule manje endleleni, ungasahambi ngokuphelele. Verse 22 bese ithi, Now he who received seed among the thorns is he who hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he become unfruitful. Yazo verse 22 ngicela nje ukuthi ngufunde ngesizulu ngamabomu. Ithi lakimi futhi ke ohlwanyelwe emeveni nguye olizwa izwi, kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi abe ngongatheliyo. Leli verse leli lilodwa ave lilide, ngakhuluma into eziningi ke la ku verse 22. Lalela ke, izwi lombuso komunye utholakala efana nomuntu izwi lithi mangabe luwela kuyena, yona mbewu le izwi. Oshumayelayo uyatshala, utshala imbewu yezwi. Kutholakala ukuthi kodwa lo muntu kuyena kugcwele ameva. Yini lameva lawa? Lameva lawa aminyanisa izwi lelitholayo. Yini liminyana kanjani izwi? Kungenxa yeminako yakulelizwe. Uyalizwa lithini lelizwe? Lithi kungenxa yeminako yakulelizwe. Ukhumbule leli izwi lombuso kaNkulunkulu lifike emntwini, kodwa limthola umuntu
hey ukhathalela izinto zakulelizwe leli ufuna izinto ezibambekayo iminako ke yakulelizwe leli hayi uyithola even nasemasontweni kukhona abashumayela izwi leminako yakulelizwe that's why uJesu eyenza lento le message ecacisa ukuthi izwi lombuso ngoba kukhona nezwi lemnako yakulelizwe njalo wena mangabe ufikile kule nkonzo noma esontweni umfundisi ukushumayeza ivangeli likwenza ukuthi unake izinto zakulelizwe lithini ngesizulu ngamini ngeEnglish ithi and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the world and becomes unfruitful umuntu lona oba nama cares oneminako ngalelizwe siba neminako kanjani ngalelizwe sishumayela izwi likaNkuluNkulu sithi silishumayela lelizwi likaNkuluNkulu kodwa sibe silishumayela kwizinto zokuthi ifanele sithole izinto ezibambekayo lalela izinto ezibambekayo uNkulunkulu mayefuna ukusinika zona uzosinika ake ngicacise nje iminako yakulelizwe ihambisana kakhulu nevangeli leprosperity yazi abathanda ivangeli leprosperity bangangxeka ezifa uNkulunkulu mhlawumbe omunye angasho nje athi kanti uNkulunkulu akafuni nisiprosper empilweni cha uNkulunkulu uyafuna siprosper kodwa ufuna siprosper embusweni that's why uJesu weza eshumayela ivangeli lombuso uJesu ushumayela ivangeli lombuso etshela abantu ukuthi mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele uthi mayeqala echaza le parable ukuthi abezwa lelizwi lombuso ufuna siprospere embusweni uNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi mawuprospere embusweni lokhu kwala emhlabeni kuzozizela zokhona automatically but ngeke inhliziyo yakho inake lokhu kwasezweni ngoba uma ngabe singeke sishumayele ivangeli lombuso soshumayele ivangeli leprosperity uNkulunkulu uyafuna siphile kahle emhlabeni uyafuna siprosper uNkulunkulu but akafuni inhliziyo zethu zinake okwakulelizwe incebo yakulelizwe ukungcola okukulelizwe ngoba lencebo yakulelizwe ihambisana nokungcola futhi njalo nje uNkulunkulu ufuna sinake izwi lombuso once wathola izwi lombuso lizokwenza ke manje ukuthi ungalokhu naka izinto zakulelizwe but sithi masifike emabandleni amaningi siphinde sibuyiselwe futhi sizoshunyayezwa ngeminako yakulelizwe asitshelwa ngombuso kaNkuluNkulu asinikezwa izwi lombuso kodwa sinikezwa izwi lihambisana neminako yakulelizwe ukuthi wena nje umshado uyeza kuwena ukuthi wena nje imoto ziyeza kuwena yabona nje wena faka imali nikela kakhulu uzobona wena izobona nje kungena nje imessage nje ethi money in kuvele ngene imali isithimezekile lekade unikela ngayo uyabona ukuthi ivangeli lakhona lihambisana neminako yakulelizwe kuba sengazathi sisindiselwa iminako yakulelizwe and manje uma ungakubhekisisa kahle ukube ivangeli belihambisana neminako yakulelizwe ngabe laba bangamfuni uNkulunkulu abekho rich kodwa uzobona baningi abantu abangamfuni uNkulunkulu abangamfuni nalo Jesu abangayifuni insindiso but ba rich banayo yonke into to show ukuthi izwi likaNkulunkulu akuhambisani neminako yakulelizwe ukube bekhambisana ngaba bekho rich ngabe ku rich thini esindisiwe but ukuba rich nje kuhambisana kudinga umuntu nje ukuthi asebenze la ezweni ukuze ezokwazi ukuthi abe nemali nakho konke but mase siza kwezi kaNkuluNkulu indaba uJesu njengoba ezeshumayela ivangeli lombuso leli vangeli lizothi naka okwasembusweni ngoba once washifta endabeni zasembusweni uzonaka iminako yakulelizwe uzofuna izinto zakulelizwe and lezi zinto zakulelizwe ezifunayo zichoka izwi ziyaliminyanisa lelizwe and maze liminyanisa lelizwe alikhuli lelizwe livele nje lime ndawonye ngani ngoba umuntu ufuna uburichi bakulelizwe leli then utholakala wena unjani ungakhuli ake siqhubeke nayo bese lithi last line khona la ku verse 22 bese lithi and he becomes unfruitful ibalulekile le
ngenxa yokuthi unake izinto zakulelizwe kodwa futhi ulandela uJesu Kristu uphenduka ube umuntu ongatheli ithelo uba unfruitful. Khona lapho siyakhona. Last verse 23. Ithi, but he who received the seed on the good ground is he who hears the word and understands it, he who indeed bears fruit and produces, some 100-fold, some 60, some 30. But he asihambe kahle la sengajahe ndawo. Ithi, but he who received the seed on the good ground is he who hears the word and understands it. Ozwa izwi emhlabathini omuhle yilo olizwayo, alamkele futhi aliqonde. Lalela ke lokhu akusiyona i-coincident ukuthi mhlambe kunabantu abathile nje abaspecial abanezinhliziyo ezifana nomhlabathi omuhle. Laba nje abavele nje bona bakhethiwe baspecial ukuthi bona bayothi mabelizwa lelizwi balamkele bona yazi bal understand nje bona umuntu eziprepare yena ukuthi umhlabathi noma inhliziyo yakhe nje uJesu eyifanisa nomhlabathi omuhle. Umuntu eyedwa eziprepare ukuthi inhliziyo yami mina ngifuna ibe yinhle ilamkele lelizwi ifane nomhlabathi omuhle kumina. Ukuprepare kanjani lokho? Uma ngabe lelizwi lombuso lishunyayelwa kuwena kodwa ungaliqondi, ubuyela back kuNkulunkulu uyokhuleka ucela umoya oyingcwele because ufuna ukuliqonda lelizwi. Awuthi ngoba ulizwanga bese yeka kanjalo. But ubuyela back kuNkulunkulu uyothi baba ngizange ngizwe. Ngicela ukuthi ungenze ngile understand lelizwi leli. And mawenza kanjalo uzokwenza ukuthi ul understand omuba akakwazi ukulihlwitha lelozwi eselitshalwe kuwena. Kodwa uma ngabe ngeke ukwenze lokho then wena uzolimala. Ngesikhathi wenza kanjalo uprepare inhliziyo yakho ukuthi ibe njani, ibe inhliziyo enhle. Inhliziyo yakho kufanele uyilungise ingafani nedwala njengoba lisho nje izwi. Wena ozoyilungisa akekho omunye ozokulungisela inhliziyo yakho ukuthi ingafani nedwala. Nguwena ozophuma ezintweni eziningi ezibukeka zizinhle kodwa zibe zingekho zinhle. Wena ozozicreatela isikhathi sakho noNkulunkulu ukuze lelizwi lizoba nezimpande kuwena. Wena ozoyisebenza lenhliziyo until ibe inhliziyo enhle noma ibe umhlabathi omuhle. Nguwena ozozilungisa. Wena ozoyishintsha yonke lento, wena okufanele uyisebenze ukuthi yazi ngitholakala ngibhiza nginasikhathi sikaNkulunkulu and ngiyasidinga isikhathi sikaNkulunkulu. Khona ngizoba nezimpande, khona kuzothi makufika izikhathi zama tribulations nama persecutions nabo bonke ubunzima ngikwazi ukuma. Wena ozokulungisa lokho ngokuthi yiba nesikhathi sakho wena uwedwa noNkulunkulu. Nguwena futhi ozoyilungisa lenhliziyo yakho ngoba lithi lelizwi likaNkulunkulu. Kwabanye fana ukuthi izwi eliwela emeveni, la meva bese yalimenyanisa lelizwe ngenxa yeminako yakulelizwe. Nguwena ozokushifta lokho ukuthi ususa iminako yakulelizwe. Lalela ziningi izinto esizifuna emhlabeni ave siyifuna nathi siyafuna nje ukufana nabo bonke abantu, drive imoto ezinkulu nezinhlala endlini ezinhle, sibe nemali eningi ebanki. Kuyisifiso sawo wonke umuntu lokho, kodwa uma ungakubhekisisa kahle the more uhlala kuleso sifiso leso ameva when ubuild ameva ngaphakathi kwena azomenyanisa izwi. Ekugcineni ngeke uzuthele izithelo ngoba lezi zinto zobulokhu uyifuna what if awuyithole and manje uma ungayitholi kwenzakalani? Awubi fruitful, awuyitheli izithelo ngoba manje uzoba nama questions. Why kwabanye balokhu bayafakaza bathi bona bayaphumelela, bayingapha bathi bayaphumelela kodwa mina ngitholakala ngingaphumelelanga? Hayi ngoba ungaphumelelanga, ukuthi ngoba wena ubheka iminako yakulelizwe. Nguwena ozoshifta eminakweni yakulelizwe uzwe izwi lombuso, uzibheke wena ngokufunda ube nesikhathi noNkulunkulu, ufunde izwi likaNkulunkulu elizokutshela ukuthi wena ungubani embusweni kaNkulunkulu. And lokho once wayithola ukuthi ubani iyona prosperity leyo.
Abantu abaningi abayazi le ndaba. Yabona nje once wayithola ukuthi mina ngubani emhlabeni, uNkulunkulu wangilethela ini emhlabeni, ngiyini embusweni kaNkulunkulu. Prosperity edlula yonke prosperity leyo. And uzoqala besebenza lokho okuzelela emhlabeni, prosperity yangempela. Uzobe usuyaqala wenza kona. And mawuwenza khona, uNkulunkulu will bless you. Ngendlela esimangaliso, lalela ngeke ulala ungadlanga. Ngeke futhi uswele okuphuzwayo, mayithi kuphuzwa ngisho amanzi. Ngeke futhi uswele okugqokwayo, uNkulunkulu uyokugqokisa yena self. Ngani? Ngoba wena manje usunake okwasembusweni, usunaka uNkulunkulu, then uNkulunkulu will take care of you. Ngendlela eyisimangaliso. Uyothi noma izinto ungenazo kodwa utholakala ukuthi awunazi izinto zakulelizwe kodwa unokuthula ngaphakathi kwena, and unokuthula okumangalisayo. Ngani? Ngoba wena unoNkulunkulu ngaphakathi kwena. Banazi izinto laba lezi ezifunwa yiwonke umuntu, kodwa ngenxa yokuthi abana uNkulunkulu bathi benazo lezi zinto kodwa ukuthula bangabi nakho. Kuba nomehluko. Banazi izinto abantu kodwa ukuthula banakho. Ubona ngani ukuthi ukuthula banakho? Ubona ukuthi banazi izinto kodwa still inhliziyo zabo ziyakhomba ukuthi hayi laba banakho ukuthula. Wena kungenzeka ungabi nakho noma ube nakho, kodwa uma ngabe kuukuthi unako kwasembusweni, man uzoba nokuthula okuyisimangaliso kuwena. Hayi ukuthi sithi sifuna ukuthi siprospere ngale kwethu. uNkulunkulu uyokwenza uprospere la emhlabeni ngendlela kaNkulunkulu, hayi lezi intshumayelo lezi zeprosperity zeminako yakulelizwe leli. Nguwena ozoyilungisa lenhliziyo, and manje the more upractice lokho ukulungisa, uyiprepare lenhliziyo, igcina iba manje ngumhlabathi omuhle. Igcina ke manje ilamkela lelizwe, manje understand futhi angithi wena okulungisayo konke lokho. Akunamuntu ospecial ovele nje abe special yena. Sonke siqala somewhere until size sifike la uNkulunkulu asifuna khona. Ake siqhubeke naloke lithi la kimi verse 23, but he who received seed on the good ground is he who hears the word and understand it. Yilo lizwayo. Nawe uyogcina uthi mawulizwa uvela understand, ube like yaze sengiyal understand izwi likaNkulunkulu. Who indeed bears fruit and produces. Emveni kwalokho uzothela izithelo. Embusweni kaNkulunkulu sithela izithelo. uJesu letha this parable noma lumfanekiso ngoba une concern ngokuthi abantu bakhe, abantwana bakhe kumele bathi mabelitholile izwi lombuso bathele izithelo. Siphile esikhathini la khona sithina siphenduke sabanga abasonti, izithela siyitheli. Uma ungakubhekisise kahle nje maningi amasonto ngempela kuyasontwa, bakhonza abantu futhi basindisiwe, kodwa uma ungakubabhekisise kahle baphenduke baba abantu abasindisiwe kodwa bangatheli izithelo. Shuthi laba abantu banziwe abasonti. Uthe uJesu mangabe ekhuluma athi hambani nenze izizwe abafundi, nenza abantu abafundi. Usho kanjalo uJesu kuMatthew 28. Uthi hambani nenza abantu abafundi. Thina uma ungakubhekisise kahle iningi lethu senziwe abasonti. Thina nje sinamba egcwaliswayo nje esontweni ukuthi isonto ibandla lami linenamba engaka, senziwa nje abasonti nje. Kugcina loyo okuyena osenza abasonto agcina ethi lezi izimvu zami. Akekho umuntu onezimvu. uNkulunkulu angakubeka ukuthi bagade laba bantu balide ngezwi likaNkulunkulu but akusibona bethu. Akekho umuntu onezimvu, akekho umuntu ongathi lezi izimvu zami. Singabantwana bakaNkulunkulu sonke, singabantu sikudalwe uNkulunkulu sonke, and kufanele osigadile noma oselusayo ngezwi likaNkulunkulu angathi izimvu zami, athi kaNkulunkulu mina ngiwumelusi kodwa ngiyayidlulisa kimi ngizisa kumnikazi wazo uNkulunkulu. Kunobungozi once umuntu wathi lezi izimvu zami, because lezi izimvu iphendula ekugcineni zibe ngabasonti, and once zaba ngabasonti ama-fruits awabi khona. And uJesu letha this parable ngoba ukhalela abantu
ukuthi abakholwa kuye kufanele babe nezithelo, kufanele sithele izithelo, kufanele senziwe abafundi, sifundiswe, sithi mase sifundisiwe senziwa abafundi, kufanele kufike iperiod la esiphasa khona. Sithi uma ngabe sesiphasile bese siyahamba siyothela izithelo, but iningi lethu senziwa abasonto kuphela 10 years ukhonze ebandleni elilodwa, 20, 30 ama fruits awekho. Wenziwe ini umsonti? Yini indaba wenziwe umsonti? Akuzange uthole izwi lombuso. Ulitholile izwi kodwa kuselona lombuso. Ngoba once wathola izwi leqiniso, wathola umuntu okushumayeza izwi lombuso, uyakukhipha kuyena futhi ufuna ukuthi nawe ithi uma usubuyisane noNkulunkulu lelizwe selifike kamnandi selamkeleka usul understand bese uthela izithelo. Izithelo zibalekile. uJesu wahlangana nesihlahla isihlahla somkhiwane. Wathi uma ngabe efika kulesihlahla somkhiwane ethi uthatha lapha yana umkhiwane wathola ukuthi asinalutho isihlahla, wavela siqalekisa same time because une concern uNkulunkulu ngezithelo. Mase kufika isizini yokuthi umuntu makathele izithelo, kumele umuntu makathele izithelo, but iningi labantu leyo sizini ifika abatholakala bengatheli izithelo. Okay, ake ngilifunde lelizwi, angilifunde ngingaliquote kuphela, ngila endabeni yokuthela izithelo. uJohn chapter 15 uthi uJesu, I am the true vine and my Father is a vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit he takes away. Ibranch, igatsha elingatheli izithelo ubaba uyalisusa. That's why uJesu letha this parable, because ufuna ukuthi sithele izithelo. Kodwa manje uma ngabe kukuthi ngesithola izwi lombuso then ngesithela izithelo, bese lithi maliqedelela, and every branch that bears fruit he prunes that it may bear more fruit. Bese kuthi lo thela izithelo ubaba uyamphuna, uyamlungisa ukuze ezokwazi ukuthi athele more fruits. Indaba isekutheleni izithelo la. Uma ngabe ngeke uyilungisa inhliziyo yakho noma uzilungise wena ube umhlabathi omuhle othola izwi, ulamkele izwi lombuso, ulamkele understand, then ngeke uthele izithelo. And then uma ungatheli izithelo then kuzoba nenkinga, kuzoba neproblem. And ngeke ngakhuluma la futhi, ake ngithi kubuyele emuva because iyabuya le ndaba. Ngisho ngathi verse 22 unezindaba eziningi. Nonqolela kuba mode. Ithi, now he who receives seed among the thorns is he who hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word and becomes unfruitful. Ngibuyele ku verse 22. Yini into engenza ngibuyele la ukuthi kuyafika ukuthi sifike sibe nemnako yakulelizwe kodwa futhi sithi sisembusweni kaNkulunkulu, sithi futhi sikholwa kuNkulunkulu. Ake sibheke nali futhi iverse Revelation chapter 12 verse 11. Ithi ku verse 11, and they overcame him by the blood of the lamb. Bamnqoba ngegazi lemvana, ubani omubi, and by the word of their testimony, nangezwi lobufakazi babo. Lalela ke this line, and they did not love their lives to the death. Abazange bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Sambulo 12 verse 11. Abalithola lelizwi lombuso ngeqiniso, siyabathola la ukuthi omubi bamnqoba njalo. Ngani bamnqoba? Ngegazi lika Jesu. Namanje unqotshwa ngegazi lika Jesu nangezwi lobufakazi babo. Lithi abazange baphinde bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Kodwa thina mangakubhekisisa kahle sishunyayezwa ivangeli lokuthanda izinto zala emhlabeni. Ave thina sikuthanda ukuphila kwala emhlabeni. Siyakuthanda nje okuningi nje kwala emhlabeni. Asifuni nana nokufa ngoba siyasaba nana nokufa ngoba sinikezwa ngivangeli eliphilayo. That's why sisaba nana nokufa. Kodwa laba bathola ivangeli lombuso, izwi lombuso, bathi mabelithola behlala noNkulunkulu one on one, kuumuntu noNkulunkulu,
baba ne-understanding ukuthi la emhlabeni thina sizihambi, la emhlabeni thina sizela ipurpose nje, siyadlula. And manje njengoba ngila emhlabeni ngizela ipurpose ngidlula, fanele ngenze lo msebenzi ngiwuqede okwesikhashana kwala emhlabeni. And manje once wathola izwi lombuso, wamthola lo nkulunkulu, uyokwambulela nani ukuthi konke kwakula emhlabeni okwesikhashanyana akunamsebenzi. Nako kwasembusweni leswa uJesu wezeshumayela ivangeli lithi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu usondele. And once wathola lelo qiniso, konke kwala emhlabeni ngeke uzokuthanda until kuze kube sekugcineni, kuze kube sekufeni. Ngeke uzukulangazelela, ngeke uzukuthande. Inkinga nje ukuthi ubani oma phambi kwakho okutshela izwi okushumayezayo, ukunikezwe izwi la kuphi, noma ukunikezwe izwi lasembusweni. Sengiyivala ngoba bengikhuluma futhi ngendaba yombuso la, bengikhuluma ngendaba yokuthela izithelo. Lalela ke, uma uzilungise wena ngoba wena uzozilungisa, uma uzilungise wena, waziprepare wena, waba right wena, wazisondeza kuNkulunkulu, uyazini waba nezimpande, wahlala kuNkulunkulu. Uma ngabe unjalo ke lelizwi lelo uzol-understanda, uliqonde, and yini ezokwenzeka kuwena uthi lithi lelizwi uzoqala bese uthela izithelo, uproduce kwabanye 100-fold, some 60, some 30. Equation la ikhona ukuthi since wasindiswa, mawucabanga usuthela izithelo wafika kuphi, noma nje ungumsondi mhlawumbe wagcina ukuthela izithelo the time usaqala ukusindiswa, ngoba that first love, yazi usaqala ukusindiswa, wawukhuluma ngoJesu kakhulu, utshela abantu ngoba usaqala ukusindiswa, kwakusase yi-first love. Yahamba iminyaka, lwaphela lo leyathando, awusakhulumi ngoJesu, usindisiwe kodwa nje ayekho umuntu omtshela ngoJesu. Nawe wenza izinto ezenziwa yilabo abantu bala ezweni, akunamehluko nix, uyayifanela nje nomuntu wakulelizwe lela. Nowakulelizwe naye mayekubheka nje useya ngokuthi ngoba uyazi wamtshela ukuthi usindisiwe, but izithelo uyafana nje wena naye. Now the question ukuthi kwenzakalani, kwamosheka kuphi? Mhlambe izwi lawe leceleni kwendlela, mhlambe lathola idwala, mhlambe lathola ameva, konke lokho kwaliminyanisa izwi. Kwathi mase kuliminyanisile lelizwi, watholakala ungatheli izithelo. That's why ungatheli izithelo today. Ngizothi ke mina uNkulunkulu uyasincenga, uyafuna, ake sizilungise thina, ithina esizozilungisa, ake sizilungise thina ukuze sokwazi ukuthela izithelo. Abanye bazothela 100-fold, abanye bazothela 60, abanye bazothela 30, but it's up to wena ukuthi wena ufuna ukuthela kangakanani. Kodwa konke lokho kuyokwenzeka uma uzwa izwi lombuso, uhlala usondelana noNkulunkulu, ukuyeke konke okunye kwakulelizwe. Lalela ukuphila kwakho nje ungakuthanda until kuze kube sekufeni. Thanda uNkulunkulu kuphela okugcinile la emhlabeni. Yithi nje wena uma ngabe usavukile ekseni uthi ngiyabonga uNkulunkulu ngivusile namhlanje, okusho ukuthi ngisazosebenza, ngiyosebenzela umbuso kaNkulunkulu. Nangakusasa mawuvukile uphinde futhi uthi uNkulunkulu namhlanje ufuna ngenze ini embusweni wakhe. Yabona, once waba neconcern yokuthi uNkulunkulu namhlanje ufuna ngenze ini embusweni wakhe, uzoqala bese uthela izithelo. And mawuthela izithelo uNkulunkulu will prune you, uzokulungisa ukuthi uthele even more fruits, ngoba sizele lokho la emhlabeni ukuthi sizothela izithelo. Asizelanga ukuzophila sisonke sife, cha, sizele ukuzophila sibuyisane noNkulunkulu, sikholwe kuJesu, sibe sembusweni, sithela izithelo. One day soya ngale, and uNkulunkulu uyasibonga ngalokho. Mawungakamamukela uJesu Kristu, zenzela ifavor isikhathi sisasekhona, mamukela abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, uzokulungisa. Ungahamba ulahlekele enkonzweni ezingenalo leli iqiniso, but uNkulunkulu unendlela yokuthi akwenze futhi uphinde ulithole iqiniso ukuze uzokwazi ukuthi wenze lokho kufanele kuNkulunkulu. Bengizothi mina namhlanje ake sikhumbuzane ukuthi size emhlabeni ukuzothela izithelo. Sikholwa kuJesu Kristu ukuze sithele izithelo. Sila kuye sisembusweni ukuze sithele izithelo. Kodwa uma ngabe sikuyena, igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. uNkulunkulu akubusise wena nomndeni wakho. Amen.